Umzimba, iqhawe lenkosi uShaka. Ibhalwe uSibahle Cebekhulu. Amalungelo okunyathelisa nokuthatha izingxenye zalencwadi angawomlobi nabanyathelisi balencwadi. Bakha akukho zingxenye okumele zinyatheliswe ngaphandle kwemvumo. Uma yinga kaNombedu ugubuzela umuntu ngejozi, uMagwaza abuye noBamba, imohle ladla elinye imohle. Izibongo zenkosi uMzimba. Umlando wesibongo nokusunguleka kubukhosi bakwaCebekhulu. Lona umlando odluliselwe ezizukulwaneni ngokuxoxa. Kungokuqala lapho sibusiseka ngokuthi umzukulwana wamakhosi akwaCebekhulu aqhamuke nenkuthalo nentshisekelo enkulu yokubaqoqa futhi abhale lo mlando ukusiza isizukulwane esikhona nalesi sisazozala. Esikhathini eside benginesifiso sokubona lo msebenzi. Ngihlala ngixoxa futhi ngikhuthaza izifundiso zakithi ukuba zisibhalele lo mlando ungagcini usushabalele ngoba sebehambile abadala abaningi ababewuxoxa. Ngakho-ke kube yisibusiso ukubhala kwaleli bhuku kuzosiza ekutheni amaCebekhulu akwazi ukulandela ulibo ngokwezindlu kuze kuyoxhuma kuleli qhawe elingukhokho wethu. Ngiyawuncoma umsebenzi owenziwe umfowethu uSibahle uThwishikade ngoPhenduka Cebekhulu evela endlini yakwaThina yona ephuma kumshayikabizo eyakhe phesheya komhlathuze esizweni saseManzimeleni ngaphansi kwenkosi uMzimela. Umntwana uRussell Sekayezwe kaMntwana Joseph Thukakwenzeka Cebekhulu, inkosi yakwaCebekhulu. Lencwadi eqanjwe ngeqhawe lenkosi uShaka umzimba kaGogo iwumzamo weminyaka wokuqoqa umlando satholakala futhi ushicilele kwenzela ukuthi izizukulwane ezizayo zikwazi ukucoshacosha emlandweni wesizwe sakwaCebekhulu. Lencwadi ikhuluma ngamaningi amaqhawe esizweni sakwaCebekhulu aba nengxenye ekusungulekeni kwalesi sibongo. Singabala oNkunga, oGobeni, oSigodo nabanye abaningi. Kuyaphawuleka ukuthi njengoba iminyaka idlula abaningi abanolwazi sebalazi. Nalabo abasekhona bayancipha abanolwazi. Yikho-ke lokho kwenzeka kubaluleka ukuba lo mlando ubhalwe kungabe kusapholisa amasela. Ngosizo lomlando oxoxwayo osekhona kanye nalowo obhaliwe sizamile ukuthi sihlanganise le ncwadi. Ngibonga umntwana wakwaBhekumbange inkosi uThikayezwe kaThukakwenzeka ngokusekela lo msebenzi. Ngiphinde ngibonge impunga zesizwe sakwaCebekhulu nabanye ongesibo bakwaCebekhulu ngesibongo ukungicwebelela ngolwazi oluhlangane lwakhipha le ncwadi. Ngibonga ngosolwazi engingaxoxisana nabo abaye baphonsa itshe esivivaneni. Umlando njengoba negama lisho uyizenzakalo ezenzeka kudala esikhathini sasendulo kodwa usulandiswa izizukulwane. Ziningi izinselelo ezikhona eqoqeni umlando njengokuthi nje umlando wabansundu wawungabhalwa phansi kodwa wawudluliselwa ngokuxoxa. Njengoba indaba edluliselwa esizukulwaneni ngesizukulwane kulula ukuthi ezinye izinto zisale ngenxa yokuthi lo obelandisa ubecabanga ukuthi lo umniningwana ubalulekile. Enye inselelo yokubamba izinto ngekhanda ukuthi ezinye izinto ziyakhohlakala. Uma kuziwe emlandweni akekho umuntu owazi konke. Uma ekhona ozishaya isuba ngokuthi wazi yonke into umane nje usengezimithile. Wayengibani uMzimba? Igama likaMzimba kaGogo livela emlandweni wakwaZulu ngesikhathi kubusilembe inkosi uShaka. Wayengumkhuzi webutho lamawonga noma umbelebele eyiqhawe lesabekayo. Ukukhetha kwakhe kubaholela leli butho kukhombisa ubuqhawe bakhe kanye nobuhlakani bakhe ekuhleleni impi. Kwazise phela inkosi uShaka yayineso lokukhetha amaqhawe. Kule ncwadi asizama ukuqhakambisa ubuhle bempi kodwa kuyiqiniso engenakuphika ukuthi izimpi zaba khona futhi zingxenye yomlando. Ukuvelela kweqhawe esizolandisa ngalo kwakwencike ikakhulu ezimpini azilwa nokuhlabana kwakhe. Ake sicaphune kafuphi ukuthi abanye bathini ngomzimba. Izimbongi zambiza umzimba ngokuthi umsuthu wasenta uMayinga kaNombedu owayengiyintabazende yayo. Zilandisa emlandweni oxoxwayo nakho izimpunga ezakubalula ngayo. Kwakuyiqhawe elimzimba wawugcwele uboya. Wahlabana kakhulu ezimpini zelele. uPaul inkosi uNsikayezwe kaThukakwenzeka Cebekhulu. Sonke thina lapha kwaCebekhulu singaba kaMzimba. Uyobe inkosi yokuqala kwaCebekhulu ebekwa inkosi uShaka. Indlu enkulu yesizwe sakwaCebekhulu. Uzagiya kaMnukeni, kaMkhonto, kaBizo, kaMsiya. Kwakuyiqhawe. Wayethi mebuye empini abangulimkhonto. Kupalula uJoe kaMdabuka,
kaSibaya esikhulu kaBizo kaMzimba Cebekhulu. Ukhokho wethu kwakungumzimba wadabula izincu kaMzilikazi, umsuthu wasenhle wehle ngesilungu, Paul Nombongendlu kaMshayi kaBizo kaMzimba. Imizi yakwaCebekhulu empangeni iqala emzini waseGudweni, kube umuzi waseQhobaneni, kube umuzi waseSuthu, bese kuba umuzi wakwaBhekumbango neminye imizi. Umzimba wayezalwa ayikhohlwa inkosikazi encane, inkosikazi endala izala inkosana yakwabo uMntoyi kaGobho, uMbongi Solomuzi kaYimomotho, kaMagadladumo, kaMvelo, kaBizo kaMzimba Cebekhulu. AbakwaCebekhulu baqhamuka enhlanezwe behla ngesilungu, uManzengane kaMfohloza, kaDiliza, kaNkunga, kaShishi Cebekhulu. Umzimba kuyiqhawe lakithi lapha eMangweni, kuyinzalo yamakhosi aseMangweni. Abantu bakwaCebekhulu abantu bakithi asiganiselani nabo. uPaulus Jula kaSanqotho, kaDumisa kaThinta kaCengisi kaNtshosho kaMangethe. Abantu bakaThinta amangwe okuhlanganisa nabakwaCebekhulu bayihlobo zethu ngikasiganiselani nabo. Umlando wango-1905 owalandiswa uMkhehlengana, kaZulu, kaNogandaya, kaLibungu kaManxeba, kaMsunsula, kaNdlovu, kaDubula kaNcwane. Siyethemba ukuthi izizukulwane zikaCebekhulu zizokwazi ukwenezela kulo mlando futhi zilungise lapho kunamafutha khona. Sizamile ukuthi siveze ukuthi bonke abakwaCebekhulu baqhamukaphi ngokwelamanisa izindlu zozalo emhlane walencwadi. Yonke imizi yakwaCebekhulu ikhuluma ngomzimba owadabula izincu kaMzilikazi kaMashobane. Umzimba wayedela kubafo, uMayenga kaNombede wayengiyinto abasendeyayo, wayenguMpehleya, wayenganomaqhwakazi. Lokhu kwakumzimba kaGobho, inkosi yokuqala yakwaCebekhulu. Umzimba kuyiqhawe lenkosi uShaka. Inyosi uMagolwane kaMkhathini ibongela inkosi uDingane kaSinza ngakhona yathi, vezi kofa abantu, ziyosala izibongo, yizona eziyosala zibadabula, yizona eziyosala zibalilele emanxebeni. Nakuba singakaze simbone uMayenga kaNombede, kodwa ibongo zakhe ziyamlilela emanxebeni aseQhobaneni kwaSheshe empangeni. Siyethemba ukuthi umlando kule ncwadi uzosiza izizukulwane zikaCebekhulu ukuba zibone ukuthi ziqhamuka kuphi ngokwezindlu zozalo. Kwangathi lo mlando nganisiza ukuba nani nibe amaqhawe emkhakheni ehlukahlukene enikuye ekuphileni. uSibahle uThishike kaDingabaphenduka, kaNombongendlu, kaMshayi, kaBizo, kaMzimba Cebekhulu.